yazini guys ngizwa khona ubuhlungu wendaba yalo bhuti wabantu lona Nkosi yami umfazi ozele ingane yakhe wayifundisa kanti izothola intombazane engakwazi ukuziphatha ayilandele ngisho ama-BNB kuphume ukugalajana ukuthi ke kwesaluni makufika lapha esaluni kuphume nenye indoda elintombazane ifile lento itshela indoda ukuthi nangu umuntu wakho uyaplana ukuthi ya ku-BNB bakufice sekubhinqa amathawulo kuzovula ididi elilotsholiweyo wemantombazana ase-South Africa ayeniyekeni le nto akeniyeke nizofa ngitshela nawe wena usabhanqa abafana ngoba nibaningi nisekhona nefana naye le ntombazane nibaningi sisekhona nisayenza lemkhuba yeni nizofa nikhamisile tshela nje ubufebe kule nyanga nje bangabantu asebebulewe amadoda nangomunye nawe Bongi ngiyabulala Bongi uphuma phi ngishile Bongi wayaphi ubhizi ubhuti wenza uTikTok usisi ucabanga ukuthi ukhuluma nezingane uthi Bongi hey yazini bakithi Nkosi yami ake nisabe ukuvula lento hambe nivulele noma ubani iyanuka nokunuka bakithi ake nisabe hambe nigaqaza noma phi nize nifike nje Hi man. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. There's a lady lapha ku TikTok who's warning girls ngokuthi abayekele kuspenda nokudla imali yemadoda and expect ukuthi imadoda masekathola ukuthi end up ngwabane ngeke aze ababulale, because ngoDoshuba uthi njena people need to learn ukuthi imali yemuntu awuyidli nje na kungabe indaba zalutho. So basically what this lady was saying ukuthi noNtobeko aqele was wrong ngokudla imali yasibusisa. I mean like bekamfati wakhe, like what do we expect? But even if kunjalo, even if udla imali yemuntu ayikho into guys lengende ukuthi umuntu azagcine athatha umphefumulo wakho. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out. Goodbye.